4 verse number 1. Funda ke mem. Enhla ko verse 1 kunesihloko igusha nomalusi wazo. Igusha nantoni? Nomalusi wazo. Igusha nomalusi wazo. Haleluya. Igusha nomalusi wazo. Gusha zinomalusi ziyeluswa. Haleluya. Funda ke mama verse 1. Ndaliva ilizwi likaNdikhoyo lisithi, Mntundini bakhalimele abelusi bakwaSirayeli. Ewe, bakhalimele uthi kubo, itsho ingangalala uNdikhoyo ukuthi, yeha abelusi bakwaSirayeli. Haleluya. Baba, lizwi lakho eli. Sincede ngalo ke Nkosi, sikhuthaze, someleze, siqinise egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Moya Ingcwele, uthetha nathi ngomoya wakho, ngezwi lakho ngohlobo lonke. Xesha lakho ke eli Nkosi, inhliziyo zethu zivulele wena, siqondise ngoKristu Nkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Verse number 1. Ndaliva ilizwi likaNdikhoyo lisithi, Mntundini bakhalimele abelusi bakwaSirayeli. Mntundini khalimela abelusi bakaSirayeli. Yes. Ewe, bakhalimele uthi kubo, itsho ingangalala uNdikhoyo ukuthi, yeha abelusi bakwaSirayeli abakhathalele iziqu zabo kuphela. Ngaba abelusi abafanele kwalu Ngaba abelusi abafanele kwalusa mhlambi na? Nanku umbuzo uvela kuThixo uqobo. Uthi mntundini bakhalimele abalusi, ngoba abalusi aba ndibathembileyo bawalusa umhlambi ngendlela engasoyiyo. Haleluya. Ingaba abelusi kufaneleke banakekele izimvu, kodwa aba basuke banakekela iziqu zabo? Haleluya. Funda mama, sithandaze. Verse 3. Nidla ingqaka, nenze izinxibo ngoboya, nixhele ezona zityebileyo, kodwa aninankathalo ngomhlambi. UThixo ubona isikizi belenziwa ngabantu ebathembileyo mabalusa umhlambi wakhe. Uthi nina ngoku into eniyenzayo nixhela ezityebileyo, nidla ingqaka le bokufanele uba niyayenza aniyenzi, yokunakekela umhlambi. Haleluya. Yayingabalusi baka-Israyeli labo behluleka ukulusa umhlambi kaThixo. Haleluya. Xhela ezityebileyo zezona ezinakekelwayo ezingathi ziyehlisa. Haleluya. Njalo nje nakule generation esiphila kuyo. Haleluya. Haleluya. Uhambile. Haleluya. Mntu ndini xelela abalusi baka-Israyeli, ngoba indlela le bawalusa ngayo umhlambi. Siyeke manje, sifuna sifika 5:15, siyeka abantu. Uthixo ufuna sibethe ngohlobo. Haleluya. Uthi ke ngoku bawalusa umhlambi kaThixo ngendlela engasoyiyo, kukhathalelwa ezingathi zinemali kahle kahle. Haleluya. Ezingathi ziza zisebenza kwindawo engathi ngcono zezona zithathwa zisondezwe. Haleluya. Indlela yokwalusa umhlambi lena kwanye niyazenzela, nidla amanqatha. Funda mama, sithandaze. Verse 4. Anizomelezi ezibuthathaka. Funda uverse 3 mem. Nidla ingqaka. Nidla ingqaka. Nenze izinxibo ngoboya. Nenze izinxibo ngoboya. Nixhele ezona zityebileyo. Nixhele ezityebileyo. Kodwa aninankathalo ngomhlambi. Aninankathalo ngomhlambi kaThixo. Icawe nabantu namhlanje abanandaba nabantu abangenanto. Izwi likaThixo leli. Haleluya. Amen. Uye udibana naye udibana nomhlaba wento hayi umuntu bangabo gqirha pha kuwe. Bangabo bhishu bangamagqwetha. Kujongiwe kujongiwe umhlambi kaThixo aniwukhathalelanga midla esityebileyo. Kodwa mntundini thetha uthi uThixo. Haleluya. Haleluya. Ke nditsho nje ke nditsho kwamama yom. Kodwa bangcwele kunento walusela umhlambi kaThixo. Ukhathalela abanemali. Ukhathalela ezityebileyo. Kudlo funda mina verse number 4. Anizomelezi ezibuthathaka. Ezibuthakathaka ninandaba nazo. Okanye nizinyange ezigulayo. Yabo ngcwele umalusi uyayinakekela imfuyo. Yabona njengoba ndinemfuyo nje ndipha ekhaya, ipha ekhaya ndinomalusi olusayo, ukandifonele nje athi ikhona endiyibona ingathi iyagula tata, inomlomo odumbileyo, ikhona endiyibona ikhwale, ndizibuze umbuzo uba lo mfana uzibona kanjani ngoba zininzi izidibene, ubona ezinemilomo edumbileyo, ubona ezikhwalelayo, ubona ezinjanjani. Ndithi nkosi yam ngumalusi lo. Haleluya. Uthi kuThixo bahlulekile abalusi bakwa-Israyeli ukukhathalela umhlambi. Ukusuka wena bona uba ndingaqhele ipha. Banamaqhinga. That is why necawe siyile nto esiyiyo namhlanje kungoba kugadwe esityebileyo. Haleluya. Kungena igqwetha phaya lingakholwa lingazani naThixo lingathenti kuthiwa lisondezeni kwi-leadership. Ngoba kubona amanqatha. Laba balapha bengenasalary, bengenapeni itheni, banyathelwa phansi. Haleluya. Funda mama sithandazi anizomelezi. Okanye nizinyange ezigulayo. Nizinyange ezigulayo. Ya. Kungenjalo nizibophe ezenzakeleyo. Nizibophe ezonzakeleyo. Aniyenzi loo nto leyo nina balusi bakwa-Israyeli. Ya. Anizinqandi eziphambukayo. Khayibambe ke lo vesi, nguvesi bani lowo? Anizinqandi eziphambukayo. Thetha ngabalusi mna babethe njengoThixo benikeza umhlambi. Mama walusa umhlambi kaThixo abazinqandi eziphambukayo ziyekwa zinjalo. Ngoba kufuna amanqatha. Haleluya. Yebazalwane kuyakhuzwa. Ngoba ngumyale kuyanqandwa. Akuhanjwa ngohlobo tata. Akuhanjwa ngohlobo bhuti. Akuhanjwa kuyakhu kodwa kukhuzwa namhlanje. Haleluya. Yazi nje abekuseni iqhawe zibonile abantu. Iqhawe zibonile abantu phandle apha. Abantu abasalazi ivangeli bayavutha. Benjalo. Nawu ke ngoku nxa nali ivangeli, ivangeli nali lithathwe zibaqale bathi hey man, ngiyanenyukela le ndlela. Kodwa abalusi baka-Israyeli anizinqandi eziphambukayo, anizinqandi ezingalali ebuhlanti. Nivulile nje nayeka nje kwenzeka unothanda. Haleluya. Boweshipha behlalisana namhlanje enkonzweni. Uyaziwa but ingxaki yakho unemali. Haleluya. Anizinqandi, anizikhuthazi, ani anizelapha ezigulayo. Funda mama sithandaze. Okanye nizifune ezilahlekileyo. Nizifune ezilahlekileyo. Thethe into kubomayongo Friday uthi umzalwane wakho nxa usungamboni uzibuze uba utshone ngaphi. Haleluya. Ngamisa ukutsho nje apha enkonzweni ndithi noba mnye babini abazalwane okanye bathathu okanye mnye endingamaziyo uba watshona ngaphi. Haleluya. Ngoba ke ndizidine ndiziphi ithuba afika ndixelele omnye athi hayi mna ndiwile khani ndiyeke sithi okay ke awusifumana apha egaraji ke. Uyayazi apho ushiye khona. Kodwa kuYesu yena Useyinkosi. Haleluya. Ngoba kunezwi lenkosi labangcwele lithi singabadiki abantu. Xa sebethi hayi hayi ndiyayazi inyani ndiwile mna ndidlela izono zam ndiyekile indaba ecawa hayi myeke ke yazi apho usifumene khona uthixo useyinkosi udadewethu uthixo useyinkosi mntakwethu haleluya anizilandi ezidukileyo funda mama Ndaweni yaloo nto niziphethe gadalala nangenkohlakalo. Niziphethe gadalala nangenkohlakalo. Kuthethwa nabelusi apha. Niziphathela izembe. Haleluya. Niziphathela izembe nizehle enhloko. Eh hayi nazo zigoloza izimvu uma ziyadlwela. Haleluya. Haleluya. Eh ngoba ingxaki sometimes iba ngapha sometimes ibe ngaphaya eh iyenyuka ngaphaya i-challenge lo ngapha ngaphambili haleluya sometimes ihlaba ayibomba iziphatha gadalala izinto haleluya kodwa siyambonga uthixo obangcwele ngoba uyasomeleza mamadolo kwizinto zonke kwiimeko zonke asuka benguthixo ngoba silapha ngoba sifuna izulu Hallelujah. Funda ke mama sithandaza. Verse 5. Yes. Ke ngoko zithe sa kuba zingenaye umalusi. Zitheni abantu malwethu? Zithe sa. Hey zithe sa. Hey. Zithe sa ezinye zethaveni njengangoku. Haleluya. Ezinye ziyokhuthuza njengangoku. Ezazidumisa endlini kaThixo. Salimala. Zithe sa umhlambi wami apha esithubeni. Ezinye zivusa ibhiya njengoba silapha. Haleluya. Qhubeleka mama sothandaza. Zaba ke njalo zilixhoba lamarhamncwa. Ah, zilixhoba lamarhamncwa. Amarhamncwa. Zilixhoba lamarhamncwa. Izimvu zikaThixo. Zininzi izimvu zikaThixo zilixhoba likamarhamncwa. Amarhamncwa ke akhawuleza jonga uba ndingafumana ntoni apha. As a result nonyaka kuthiwa kufuna big fish ezinkonzweni. Khangela big fish. U-big fish ke ke wonse enkonzweni kule mihla ngumntu onemali eninzi. Ucelebrate wasibamba u-big fish. Nithi uphi usespornet? Yho, hawu big fish. Kuthiwa simbone nje kwayisipalethe evele wasikhupha nje uvele wakhupha into engaka ibonakala igcwele. U-big fish lo. Hayi lo kuyadiscusswa ubona ngoku uyabhala uyaplana kuzawuthiwa no big fish kuze singamluzi. Ifocus iyeke wonke lo mntu lapha ijonge kulo big fish. Hallelujah. Funde mama sithandaza. Iigusha zam zaya kutsho ezintabeni. Eh. Zathi xakalala ezindulini zonke. Yes. Zathi sa kulo lonke ilizwe. Zathi sa kulizwe lonke. Yeah. Akwabikho mntu ubuzisayo uzifunayo. Akho mntu ubuzisayo uzifunayo. Yes. Nina ke belusi. Eh. Yivani ilizwi likaNdikhoyo. Yes. Ndikho nje ndiyafunga itsho ingangalala uNdikhoyo. Yes. Ngenxa yokuba umhlambi wam ungenamalusi. Eh. Suka wahlaselwa waba lixhoba lawo onke amarhamncwa. Amarhamncwa ayazenzela nangoku umhlambini kaThixo. Kunopapa bayazenzela emihlambini kaThixo. Go deeper papa, prophesy, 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 prophesy. Kubongelwa kulinyazwa umhlambi kaThixo. Funda mama sithandaza. Nasekubeni abelusi bengazifunanga ezilahlekileyo. Yeah. Kodwa basuke bakhathalela iziqu zabo endaweni yomhlambi wam. Bakhathalela iziqu zabo ngaphezu komhlambi wam. Kunento eziserious nangoku ezenziwayo ecaweni kuthiwa zintoni ezi ezenziwa kuphela unyaka. Ezi appreciations. Amadoda agoduka noma 100,000. Agoduka noma 80,000. Agoduka noma 70 noma 100. Hey! Umhlambi awunakekelwanga. Haleluya. Kodwa bangcwele uThixo wayibona kudala lento. KuSirayeli uba umhlambi kaThixo awunakekelanga. Abantu beyokhwamaya wenza lo msebenzi. Funda ama standards. Ngoko ke liveni ilizwi kaNdikhoyo nina belusi. Uveni ilizwi likaNdikhoyo nina belusi. Ya. Itsho ingangalala uNdikhoyo ukuthi Eh. Ndiyalwa nabelusi Eh. kwaye ndiya kuwubiza kubo owam umhlambi. Ndawubiza kubo owam umhlambi. Haleluya. Ndawubiza kubo owam umhlambi. Ya, qhubeleka. Ndiza kubagxotha bangabi sawulusa umhlambi wam. Ndizawubagxotha bangabi sawulusa umhlambi wam. Wena kubona umalusi uthi hayi le ndoda umakati uluswa ngumntu owagxothwayo. Uluswa ngulisifa uqobo. Haleluya. Uva nje ngokuvula kwakho umlomo ubona uba Thixo yimani kuthiwa kuze kuthiwa namhlanje kufika imani magnet. Imani magnet yantoni nabantakwethu? Izwi likaThixo. Ndawumgxotha. Siyathandaza siyagoduka funde mama sithanda. Ukuze bayeke ukwalusela iziqu zabo. Ukuze bayeke ukuthina abazalwane ukwalusela iziqu zabo ngoba belusela iziqu zabo. Thina yake yasivuluvaya enye indoda yasibiza siyinikelele siyenzele i-appreciation kwenye indawo sayinikeza 45000 iba umayongo yeyi yasithi ithi ninika 45000 qha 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 unyaka wonke ndiniseve kangaka eh Ntakamsolo njengoba ngishumayela kangaka nje yabonakala Thixo ndingehla nayo i-120,000 kwezinye indawo. Haleluya. 45,000 qha ubani ufumene 90,000 apha eMosel Bay. Nina nilinika nje le mali anyaimuka kangaka yebazalwane izwi likaThixo. Andiyazi funda mama sithanda seyigqibile ngigqibile ngigqibile ku. Ndiza kuwuhlangula umhlambi wam. Zawuhlangula umhlambi wam. Kungabi kukudla kwabo. Kungabi ukudla kwayo. Ya. Utsho umhlekazi uNdikhoyo ukuthi. Yes. Uyabona? Eh. Iigusha zam ndiya kuzifuna ngokwam. Ndiyawuzifuna ngokwam iigusha zam. Ya. Ndize ndizilondoloze. Ndizilondoloze ngoba nina nehlulekile. Nehluleke ukuziqanda, nehluleke ukuzelusa, nehluleke ukuzikhuza, niziye niyazosaba. Zenza unothanda igusha, nikhona ningabelusi. Aninqanda nikhuzi, kuvuliwe nje kuthiwa yho ayuna awuba nabantu. Awusiba nabantu ubusashumayela into uyishumayelayo. Niziyekile nifuna abantu. Haleluya. Ayuba nabantu, awunabantu. Hey, yawudliwa lobu bungcwele bakho na. Toyikhangele yona i-holiness, funa i-holiness, yakwendliwa yiyo lo holiness. Ngoba kaloku ulwa nabantu wena, ngabantu bakaThixo abo. UThixo uzazibonela, baye babe beweshipha ngapha. Haleluya. Besenza unothanda beshumayela bephila imikhulu. Bethulula umoya ombi phezu kwebandla. Haleluya. Nehlulekile kukwalusa umhlambi ndawuzelusela umhlambi wakhe. Utsho uThixo. Vele ubuye u-excited nyana. Uthi hayi unendoda apho. Hayi lapha ekhaya elitsha hayi sifana that is the man of God. Hayi that is the one. That is the one. Hayi hayi dala lobona man of God. Kanti uthetha ngomntu olahliweyo nguThixo, ngomntu ogxothiweyo nguThixo. Akakhuzi nix. Ukhangele ezityebileyo. Funde mama sithandaza. Verse 12. Yes. Njengomalusi olondoloza umhlambi wakhe othe saa. Yeah. Nam ndiya kuzilondoloza iigusha zam. Ndawuzilondoloza iigusha zam. Yeah. Ndiya kuzihlangula kuzo zonke iindawo ezathi saa kuzo. Yes. Ngomhla wamafu nobumnyama. Ndawuhlangula mna ngokwami iigusha zam kwizinto. Yeah, qhubeleka mama sithandaza. Ndiya kuzikhupha ezizweni. Yes. Ndizibuthe emazweni. Ayi wenza isithembiso ndawusikhupha ezizweni. Yeah. Ndizibuthe emazweni. Eh. Ndizifake kwelazo ilizwe. Hey. Ndiya kuzalusela ezintabeni eziphakamileyo. Ngoba nahlulekile nina ukuzalusa masiye kuJohn chapter 10 isithandazeni bangcwele. Oh, uYesu umalusi olungileyo. Haleluya. Yanga noba sizawuphuma apha namhlanje sendigqibile ukushumayela. Ubambe loo nto leyo. uYesu ngumalusi olungileyo. Funda mama sithandazo. Verse 10. Yes. Isela lizele kuphela ukuba libe lixhele.